Uyabona ke uma ngabe usudecide ukuthi usukhathela ukuba ibhola labafana, usudecide ukuthi hayi ke angisafuni ke mina manje ukudlala abafana. Lo esenginaye sekuyena wokugcina, angisayindawo. Ngizokutshela ke mina ukuthi kwenziwa kanjani. Into yokuqala ofanele uyenze ukuthi fanele ujwayelane nomuntu homeless. Kube khona nje umuntu ohlala emgaqweni omjwayelayo nje nize nazane ngama first name. Uthi mudlula nje nibingelelane, umuphi izinto, umphathele ilanje, yabona nje here and there, ube nje no-BI phakathi nje ezenzweni zakho. Bese ke uthi mase umjwayele bese uhamba ke nomuntu wakho uyodlula ngakhona. Uzothi muqhamuka nje hayi umngane wakho omusha ngeke angakubingeleli because uyazi ukuthi awumakuqhamuka wena qhamuka ilanje, qhamuka amanzi, qhamuka yabona nje into ayidingayo. Bese kubingelela ngegama akathi hawu Nomsa, bese uyaphenduka nawe umbingelele bese uthi nje kumuntu wakho hey yazi ugogo naye ngeke angabuza ukuthi hawu ugogo wakho usenzeni. Futhi noma kuthiwa akabuzi qhubeke wena uxoxa indaba uthi hey yazi ugogo naye yazi umdukwa kuumuntu wami. Hey wasuke wangibhanqa nenye intombazane manje nami ngaxoxela ugogo. Ugogo wami akakabhedelwa ke nje akuphelanga ngisho 3 days wayesenje njoba umbone ehleli lapha emgaqweni. Hayi ngeke angathuki. Bese uyabona ke ukuthi yabona mina nje bethuka uzocabanga ukuthi mhlambe uzoyibalekela lento ngokuthi akwala kubalekela. Bese uyaqhubeka ke futhi wena uthi eish kodwa ungcono umdu. Mungabona uthuba hey ungamana ukhali. Ungamana ukhali ungawes. Kodwa naye angazi ukuthi wayesengalelani. Yena nje wamane wangala ngatshela ugogo. Hey mungambona. Hey cela sixoxe ngenye into ngoba indaba yakhe nje kwamina ngiphatha kabi. Yabona emva kwalokho akukho mfana ozokubalekela la. Akukho mfana ozobhanqa namanye amantombazane, akukho mfana ozokwala, usu right nje nomuntu wakho. Ngisho kuthiwa unayo ugogo, ayitshelwe indoda ukuthi awunagogo. Ngalinge utshela indoda ukuthi awunagogo. Iba nogogo endodeni. Futhi uyisabi manje ezenziwa ugogo wakho. Usimukhuluma ngogogo wakho nje uthi eish yazi ngisho uhlangana nomunye umuntu wesifazane ongathi izuye uthi imtririri nje la emgaqweni umane umbingelele ngathi uyamazi uthi hey yazi lona wantshontsha ipeni lami sisafunde primary nami ngasuke ngaxoxela ugogo buka manje unjani. Manje bamsaba ugogo wakho. Bamsabe nje ugogo wakho bazi nje ukuthi wena uthindwa nje wena nogogo ongabhedelwa. Hey nani nifuna ukuyalelwa yonke into. Hayi khathele ukufundisana nani. Yenzani enikwenzayo ke nibayeke abafana badlale ngani ngoba nifuna ukulalela. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.